Sanibonani. Njani niyaphila bafowethu? Let's hope niyaphila. Mfowami Mkhonzweni nibingelelayo. Ntambama manje. Sibonga kakhulu good people. Ngibonga kakhulu ngesupport eninika yona le channel ngokusubscribe. Ngiyanibonga kakhulu. Ingakho nje ngithi manje ngicela ukwamukela ikakhulukazi ama-new subscribers to this channel. Thank you for joining us. Bese ngibonga nje nawo wonke ama-subscribers a-loyal kule channel esiqhubeka nawo kule channel sonke lesikhathi kuze kube manje. Phinde ngibonge nabo bonke abangama-viewers abanga-subscribe. Bese ngibacela ukuthi please guys subscribe. It's free of charge. Sikhulise le channel. You just press subscribe kule channel. Just press subscribe sikhulise le channel. Kanjalo na TikTok just press follow. Sikhulise le channel. Ngiyanibonga kakhulu guys. Indaba ke esivuke ngazo namhlanje kwi-MK Party indaba eziphathelene no-Chief Whip we-MK Party noma uSotswebhu ePhalamende likazwelonke we-MK Party uMabatho Zondi Mokoena noma uMabatho Mokoena Zondi ngiyibeke kanjalo ya ukuthi uvulelwe amacala ngamanye amalungu e-MK Party asePhalamende amathathu amvulela icala lokukhwabanisa noma i-fraud athi lamalungu e-MK Party wawaphoqa ukuthi ingxenye yomholo wawo ePhalamende kufanele ize ngakuye ukuze azoqhubeka ngamamemba ePhalamende. So khumbula ukuthi uma ngingaphosisi umama uMabatho Mokoena Zondi uke waba i-Chief Whip ngale NCOP ye-MK Party before eze ngapha ku-National Parliament. So okunye okufanele sikukhumbule ngayo ukuthi ungomunye wabakhethiwe ukuthi babe ingxenye yale impeachment inquiry ezobe ibuza uPresident Ramaphosa soon mayelana nendaba yePhalaphala. Ungomunye wabathathu njengoba i-MK Party ithumela amagama kamama uLitchfield naye umama uMabatho kanjalo no-Dr. John Mhlophe. So-ke njengoba kuqhamuka-ke manje ley'nsolo lezi kuphakamisa imibuzo ethile kodwa-ke i-MK Party sesikhiphile already statement yasho ukuthi ikubonile konke lokhu okushiwoyo, imbonile futhi eyovela enkantolo ngoba uziyele yena kwabomthetho umama uMabatho wayovela kwabomthetho. Siyathola ukuthi kumanje nje ukhululwe ngebheyili ka-R30,000 kulama case avulelwe wona. So-ke but nje into engingayinotha la ukuthi kufuna sike siyibukisise, sizoyicubungula siyibheke especially after i-leadership ye-MK Party sikhiphe i-statement esigcwele ngale ndaba ngoba i-MK Party beyithembisa ukuthi izokhipha i-statement esigcwele ngale ndaba khona namhlanje ngo-3 ntambama. So besingakasitholi-ke okwamanje leso statement esigcwele esivela ku-MK Party esikholelwa ukuthi mhlambe siyothi siyolala namhlanje siyobe sesazi ukuthi kuzokwenzakalani ngaye umama uMabatho ngalama case avulelwe wona. Yiloko nje sithi asikudlulise. Bengisasho ukuthi kufuna sike sikubhekisise, sikunothise, sikunake ukuthi ngabe kusho ukuthini konke lokhu, ikakhulukazi ngoba phela kuthinta amalungu e-MK Party wodwa avulelana amacala. So sikubheke nako konke lokhu ukuthi kuhamba kanjani. Ya ngiyabonga kakhulu ukuthi angiyibambe nje khona la. Kulaba-ke abathi kule channel angistikhe ey'ndabeni ze-MK Party. Wakhona ama-commentayo la bathi angistikhe noma ngigxile ey'ntweni ze-MK Party ngiyeke ukukhuluma ngama-march enzakala kuleli zwe. Ngicela ukusho lokhu, ngizobaphendula ngokuqondile manje. Mina ngiyimemba ye-MK Party honestly futhi ngi-loyal kwi-MK Party, ngi-loyal ikakhulukazi ku-president wayo uLeader ubaba uMsholozi. Kodwa kumele ngikwenze lokhu ngikuveze ngithi categorical ngesiNgisi
ngikubeke kube categorical ukuthi nakuba ngiyimember ye-MK Party loyal, kodwa South Africa comes first. Izwe lase-South Africa comes first kimi, then bese kulandela i-MK Party. Ngiyakuzwa lokho. Ngiphendula-ke laba abathi angigxile ku-MK Party. MK Party, yes, ngiyimember yayo, ngi-loyal member of MK Party. But I don't believe ukuthi there can be a successful organization like i-MK Party if there is no South Africa right. Uyayizwa leyo nto? So ingakho ngithi i-South Africa noma izwe lase-South Africa kimi liza kuqala bese kulandela i-MK Party. Uma kuwukuthi kunezinto ezi-affecta izwe in general, yizo kufanele siyi-attende kuqala. Mina ngikholelwa kuloko. Kufanele si-attende lezo zinto ezi-threatenisha i-peace ye-country than ukuthi si-prioritize amaqembu ethu epolitiki. South Africa must come first. Singenzi njenge-ANC. Singenzi njengamamembe e-ANC ku-MK Party. Siyayibona i-ANC ibeka i-party phambili, ibeka i-South Africa ngemuva. Big mistake. Totally wrong. So uma ngabe uzoqhamuka la uthi nami angikhulume nge-MK Party, which means wena ongi-advise kanjalo, you don't love this country. You don't love South Africa. South Africa comes first, then political parties second. Yiloko nje ngifuna ukusho. Ngizoqhubeka ngikhulume ngamamashi. Ngizoqhubeka ngikhulume nge-march and march. Ngizoqhubeka ngikhulume ngama-illegal foreigners because baphula umthetho wase-South Africa. Kumele ukuthi sikhulume ngalokho. Kumele sibe engaged kuleyo debate, kumele sibe involved kuleyo debate leyo ukuze silungisele lizwe. So njengoba ngike ngikubeke kwacaca la kule channel, angiyile nale. Even if you can go ku-description yale channel, ku-bio yale channel la ku-YouTube, uzofika ubone ukuthi le channel le isebenza kanjani. Cela nje uye la uyobheka ukuze uzo-understanda ukuthi kungani ngikhuluma kanje kule channel. Uye ku-bio noma ku-description ubhekisise laphayana ukuthi le channel le isebenza kanjani. Yini eyenza ihluke kwamanye ama-channel noma kwamanye ama-podcast uma ngayibeka kanjalo. Yeah, so injalo nje bafethu. Kodwa bengingekho-ke lapho bengizophendula nje kulaba abathi angiyeke ukukhuluma ngamamashi. Bengizokhuluma nge-MK Party namhlanje. Sizolinda i-statement bese siphawula-ke after ukuthi ithini MK Party ngo-Chief Whip umama uMabatho Mgwena Zondo. Ngiyabonga. Ake siphawuleni ngalolu daba ikakhulukazi njengamanje sohlangana kumavidiyo alandelayo. Thank you so much for continuing to support this channel. Thank you so much.